Awuyifundi incwadi ungayibhekanga icontent yencwadi. Number 2, awuyifundi incwadi ungayibhekanga isummary. Before ufunda incwadi uqala ku summary out at the back of the page of the book. Ucheck ukuthi ikhuluma ngani lo ncwadi yonke first thing. Number 2, before uyifunde bheka icontent yakhona ukuthi ama topics akhona aya encourage yini ukuthi uthi go through ukuthi uyifunde incwadi. Okay, icontent yenzelani? Yenzela ukukunika strength, yenzela ukukunika support yokuthi just keep on reading, go to another chapter, phokophelela ukuya kwi chapter elandelayo. Kusho ukuthini ke ukufunda incwadi? Ukufunda incwadi kufana nokuqala impilo nabantu noma uqala impilo nomuntu. Mozoqala impilo nomuntu azi ngesummary yempilo yakhe. Number 1, ukuthi summary yempilo yakhe isuka phi, iyaphi, imephi, ibhekephi. Number 2, thola icontent. Icontent ukuthola ukuthi njengoba nizophilisana iziphi izinto ezama basic enizophila kuzo, nenzosizana kuzo, nenzolekelelana kuzo, nenzoqhubana kuzona. First thing, that is the content. Kuyekuthiwa ngesingisi, don't judge a book by its cover. Kuyenzeka incwadi uyibone inesithombe singabukeki kahle, kodwa ungabuke kwencwadi, shona kwesummary. Isummary ayizokutshela isithombe sencwadi. Number 2, i-content ayizokutshela ngesithombe sencwadi. Kuyenzeka isithombe kube nendoda embi ngaphandle kanti information ngaphakathi indaba yinhle. Kuyekuthiwa empilweni don't judge a book by its cover. Kuyenzeka isithombe sibe sihle ngaphandle kanti icontent iyabheda, isummary iyabheda. Kunabanye abantu esibabuke ngamehlo, sabathanda ngamehlo kanti icontent iphambene nendlela esibabuke ngayo. Ibalekile icontent nesummary yempilo yomuntu mozoqala uphile naye. God bless you.